Mbukelo esilethu uhle TV sakubingelela osukwini kanti namhlanje sikuphathele udaba oluthela thinta abaningi ezinhliziyweni udaba lengane yakwethu neminyaka elinganiselwa kwengu-17 ubudala nalapho khona ibikhuluma emsakazweni ukhozi FM ohlelweni levuka breakfast show ichaza ngobunzima bempilo ebhekene nabo nekwenzeka ngesikhathi ikhula kanti uphinde yaveza ukuthi ithema ngabizalwa yakhula inomzimba womuntu wesilisa kephi nesithweni sangasese inesitho somuntu wesimame kodwa kuthe ngokuhamba kwesikhathi mangabe ikhula ebese idevelopa izimpawu zokukhomba ukuthi kunesitho sangasese sifuna ukumila somuntu wesilisa nobese ephoqeleka ukuthi bamenze ioperation ngesizathu sokuthi akakwazi ukuba nobulili obubili obunye bungamdalela icancer kanti ke ubese ekhala ngobunzima abhekana nabo emphakathini wangakubo nalapho afunda khona ukuthi ingane eningi bese zimhlupha zimpopola and ubethola ukucwaseka kumele asebenzise indawo yangasese ngenxa yokuthi abantu abaningi bebebona ngathi akabelong la asuke engena khona kanti mangabe ufuna udaba oluphelele lwengane yakwethu ungaya lapha ku YouTube kuthuleleni TV ufike ulibheke udaba lakhe echaza ukuthi wazalwa enobulili obodwa bentombazane kepha manje unobulili obubili nobumfana obusebuphumile ngaphezulu kwalobu bomuntu wesimame anabo udaba oluhlungu kakhulu lombukelo esilethu uhle TV ungakhohlwa uncofoza subscribe button nansi video sikwethulela yona kodwa udaba oluphelele uzoluthola kwithuleleni TV kunesitaba la endaweni usingelisele indawo yethu izinto enjalo usingelisele indawo yethu wawambona kuphi umuntu onjalo kwayo so esikoleni ke ingane kade sezigalile vele sezingipopula noma ngetoilet noma ngithi ngidlala namantombazana noma ngidlala nabafana ubona ukuthi yabona angifithi kahle because nabo bayaphela kube ngathi nabazali futhi emakhaya babahlezi balokhuza kuthiwa bangasondelana nabo ngabafundisi into engangibuza ukuthi ngabafundisa kanjani into engizalenayo so emphakathini wakithi iziningi izinto engizibhekisile ezibhlungu bangicwasa yabona kube ngathi umuntu omubi ngathi lento ngiyenzile because abantu abaningi mhlawumbe bakholelwa ukuthi kunabantu kuthiwa bayazenza ukuthi umuntu ushintshile kanti mina angase ngifike lapho lesimo lesingibhekane naso angazi ukuthi silona sakhamo kanjani kodwa ngasibona sesifikile nami ngivumela ungakwadi ngalembuzo because eminye yabe ufuna ukuba personal kakhulu angithi la asikhulumi ngomuntu obe umntombazane wayesesezizwe senemizwa yokufisa ukuthandana nabantu besilisa noma sizoba nemizwa yokufuna ukuba umuntu wesilisa lokho abakubiza ngo-gay lesbian njalo wena kuwe physically bekade unensizwa yakwamaThenjwa ngapha kodwa manje ngiyalibuka ukuthi unentombazane ngapha kodwa manje sekuvela insizwa ngapha yebo into eyalona eyangenza ukuthi kunawo sengiyinsizwa manje ukuthi ngahamba ngesibhedlela uma ngifika esibhedlela because ngangigulela futhi esikoleni okunezinto elokhu ehamba phezulu kwesimo la ngithe uma ngifika esibhedlela kwathola ukuthi amasende yona lento yaqala ukuthi ingibonise ukuthi ngempela lento ngangicabanga nami because ngangicabanga lento because base baqalile abantu beyikhuluma manje aphuma nje asavela manje sebonakala abantu laba bang-operator ngonge 14 2022 bang-operator because babakhipha ngaphakathi bawabeka lapha phezulu ebajani because bathi mangaphakathi bangicancer kodwa le ilona nawo bathiwe ngeke akwazi ukusebenzisa ngathola ingane so kusho ukuthi ke nabe mangihamba esibhedlela ngikuthole lokho ukuthi umuntu wesifazane ngaphandle kodwa ngaphakathi ngikhanyise umuntu wesilisa kodwa anginaso isibeletho sokuthwala ingane nalamaqanda ukuthi umuntu wesifazane ngama-period bathiwa nani-khasi ebajena ukuthi sesinyeni sila ikhapho siyagcina so lokho kwangiphatha kabuhlungu because nami ngangayazi ukuthi ngiyithini lento leyo ngoba wena mama manje ngithi mama ngichaze ekhaya nga-understand kuze umuntu ongafundile umuntu and futhi kade yabona kuyihlazo yena because bazombheka abantu even nabanye basambheka abanye ngayesho isimo kube ngathi ngazenzela ziningi into engibhekene nazo especially mase ngingakho esibhedlela khona nje kulesinye isikhathi ngingakho esibhedlela eNkosi Albert so kwafanele ngisebenzise itoilet yabantu besifazane because labantu besilisa ngekhefu ngingakwazi ukuyisebenzisa ngithe nami ngithi ngiyangena wavela ungathola umunye usisi wavela screamer ngathi bangazi wayibona ini wazwa biza ngoba yena ubona umfana manje wazabiza ama-security wayekhuluma isiXhosa lo sisi ngamkhomba namanje uma ngingambona wayelona wazi ngalekelelo lelinye security washo ukuthi yena isibhekane nezinto engafani empilweni
usicela ukuthi bamxolisele bese soda axolisanga yena wakhombisa ubudlova nje ngoba kunabanye abantu abanga-understand inkinga zabantu manje kwadinga ukuthi baze bekuvuleke bebone ukuthi noma wabatshela ba-understand ngabatshela la understand that le security lo muntu wesifazane kuze wayesebiza ama-security wayelapho because Albert ingamana security angaphakathi yo mele kuzifem ngazi mina ngithiya yo kumadima okay yini ufisa ukuthi usizwe ngayo because mama ngi-understand as usho okay kwagcina usuhlinzekile ubuntu bakho besilisa basuka njengoba nje ugqokile manje kukhona konke nje kusasekhona konke because kulona kuthiwe kufanele kwenziwe operation ukuthi ngibe umuntu wesilisa mina ngazi mhlawumbe izokwenzeka yini kanjani because ngiyafunda manje nasesikoleni ngiyaphazamiseka kakhulu sekushokekile ukuthi yenziwa kuphi ibiza kanjani kwathiwa bangawazi ukuthi bangikhandelile uphindise umuntu wesilisa bangifakele kodwa ngeke kwazi ukusebenza normal ukuthi ngeke kwazi ukuthola ngayo ingane so njengoba unomnyama mngani na 17 yeah abantu abano 17 18 basuke sebeqala as much as sazi ukuthi akuvumelekile ukuthi beqale bejole kodwa basuke sebeqala bebona ukuthi akuleya ngane yakuphi leya mfana wakuphi kuwe uzukubonani ngiyabona kuyithanda intombi kodwa ayikho engingayiqonda ngiyitshela because ade ngingasibona nesidingo sami ngoba sengincane kakhulu ukuthi ngiyazi ngikhombisa indaba kodwa nje imizwa yakho uyayibona iya kumuntu oyintombazana ngoba angekho nje angathi ngiqonde ngitshele kodwa futhi ngiyabona futhi kuyangisiza kakhulu because abanye bayafisa ukwazi ukuthi umuntu because abantu abanye bayayiletha benza ngathi kanti yazi bafuna ukuthi information bathuya nangabazali babo ngoba nabo abazali banesandla enganeni because ingane sondliwa yibo ubona ingane encane esitolo ithi ke nake ihlangane la ibuze ukuthi ke nake ngashethe uyini wena ngoba ngizwile ekhaya umeme bekhuluma beno-anti nobani bani so uyabona ukuthi bayalo bayakhuluma nanokuthi ukuthi ujafika amaphela uthola kuyakhulunywa ngesimo sakho uvele ungazi ukuthi nalento othunywe yona mhlawumbe sobhala ama-homework uvele uba uthi ish yabo ngaze ngakhubeka-ke manje baningi abantu kungicabanga ukuthi ngisho abantu abadala ukuthi umuntu ngiyakhuluma ungeke ukwazi nokuthi umphendule because lo muntu angathandi ukuthi ngikhande inzondo ngiphendulane nabantu abadala because abantu abadala kunzima ukuthi ungavele uphendulane nomuntu omdala phezulu nje ingabe bese ngikhethe ukuyithulela ngilona ngiyiqhubeke nempilo so uma isikhakhane bangithola ngisekunzimeni obunzima kakhulu angigqwasekile emphakathini bangithatha yena wayelona ngihlezi njalo emzini wakhe ngamaholidi uyafisa ukukhombisa uthando lolu engalitholanga emphakathini umama naye sengiyambona ukuthi useyasamukele ngoba kade kunzima kakhulu ngoba ade fanele uqale kube yena osamukela isimo qala ngoba mina ngengikwazi usamukele nangasamukele because nayo kunzima nakuye ngoba uyena ongizalayo uyena obhekana neyinkinga especially nje mangahamba isibhedlela njalo ngenyanga asinamali akunalutho akekho umuntu osebenzayo ekhaya kunzima kudinga ajabule umashonisa noma aye emaplazini ayoboleka imali yabona ayolimela imali ukuze niye esibhedlela mina isikhakhane kade ngisiza ngokuningi angisiza ngokuningi anginike imali uma ngenayo baningi abantu ade bafisa ukungisupporta baba ukuthi khona abanawo manje okay sakhuluma ngendaba yokusupport ngiyafisa sivale manje kwesibhele nakumuntu ngibona umonyo omkhulu la e-studio nalabo ufike nabo bayabakhalisa le ndaba na senkundleni zokuxhumana bayabhala abantu hlobo lolu losizwa othi uyalicela kuma ukuthi khona abantu abalalele ngiyazi ukuthi iyayithinta ne-operation phakathi nokusho ukuthi umama akasebenzi njalo ichaza ukuthi abantu abalalele bebona ukuthi bengaqala bangathiwa siyakusiza and just a young guy man ningi izinto sengakwazi ukuzenza nalesibindi nje unaso ukwazi ukumelana nabo bonke lobo mthimba obukala kubantu abangafundisekile ngazi ukuthi inhlazo ozenzele lona kanti akukona ukwenza kwakho ungathini umuntu olalele ongakwazi ukukusiza uzubuyele injabulo nawe empilweni yakho into ade bengisize ngayo kakhulukazi ngisacela ukuthi mhlawumbe bangasiza ngendlela because indlu esihlala kuyo ayikho esimeni esi-right yabona siniswe ngisho nama-exercise umalini izulu iyindlu imali ibaleli ilanga ngoba kuyanetha phezulu akukhandekile kwana umama ngeke ngazi ukuthi angakhanda because akanamali eyolona nanokuthi
imali kwisibhedlela seyasiphelela impela sinaney'kweleti nje ezinye ezinye uyizamile uma ukuyivala ngayo abantu amadonate ngayo imali kuthiwa ngithenga impahla ngizama ukuyivala iy'kweleti ngingato bangisize ngalokho mhlawumbe bangiphe imali okwesibhedlela nanokuthi-ke futhi nginanekhono lokudweba mhlawumbe ngingayiphilisa ngangalo ngidweba ama-house plan ama-designer nanokuthi kwesinye isikhathi ngiyakwazi ukuthi uma ngibona umuntu ngimdwebe ephume ikulokho-ke engangisiza ngayo nanokuthi futhi ngingaqela mhlawumbe ngolunye usuku unikele mhlawumbe kunihambele ngasekhaya okufundiswa ngento kanjena kodwa ukuthi kungagcini uma kuthiwa kunomunye umuntu ofika endaweni mhlawumbe asithi uyasithola sakuleso simo ngoba abantu njengoba izazalo ingane abazi ukuthi obhekana nasiphi bakwazi ukuthi basimele kungafani nami abangithethe ezumuntu olona ongaphili elona like inormal life. Inkosi yendawo inkosi Ngomezo inkosi yendawo uthi Mathenjwa. Okay, ngoba ngicabanga amakhosi mthiya induna nobuholi bonke bendawo ngicabanga kufanele babambe iqhaza kulesimo abhekene naso ngoba ngeke wazi ukuthi bangahlaselwa nini ngoba abantu abaningi bakholelwa ukuthi njengoba kade esho ukuthi bathi uyena oletha umkhokha omubi endaweni yengane ezinye seziyashintsha ngenxa yakhe engathi yena uthi abantu abaphile ngaleyo ndlela kanti yena akekho lapho yena into ethintekalayo ubulili obuvela kuyena akukho ukuthi yena usefisa ukuba umfana wesifazane vaya lokho kucaca ukuthi akusikhona lokho okufisa but siyabonga man mntu phela kokugcina nge-assessment yakho mfowethu yini edinga ethenziwe lapha okubalulekile nje umfowethu sibonge kakhulu ngoba nami bengaludaba lami ube umfowethu uprofessor laphana abakosa ngedakamizwa kuma-YouTube la banechannel yabo kuthiwa i-MPTV1 ube ocela usizo khona ebeyoludaba lwakhe so uthi mina ngithini uprofessor uthi ayimfowethu nansi inkinga la athi mfowethu le nto nami ngiyayiqala ukuyizwa into engayazi the only way engakwazi mhlawumbe ngoba befuna nengwenya ngayithinda nengwenya isingwenya nanto udaba mothola ithuba ngazobhizi ngazama ukusondela but bekhala kathi mfowethu singakwazi ukuyofundisa umphathi ngento kanje sibone ukuthi usizakala ngani ngoba into kanje asiyazi nami ngiyaqala ukuyizwa mhlawumbe ngenzeka ukuthi khona umuntu obheke naye oyifihlile but ube nesibindi ukuthi kumele ngaphandle nobe ebheka nokuthi isimo sabasekhaya asikho kahle kunzima so ngizama ukuthi noma esikoleni uhambe ehlathini njengoba zakho ngetrip nje manje bayakhempa lesikoleni kuyofunda ebusuku futhi impilo yakho ngenzeka ukuthi nakhona sayiphiphi yesebo njengoba bemqasa ngasendaweni so nje singacela kakhulu balele kulokho umphakathi nakuloko operation ke singazi ukuthi operation yes no kemele samuthola labantu esijolo kusebenzisana nabo bayasibhekela impilo yakhe ukuthi operation enjani engadingi imali engakanani then mhlawumbe sobuya lelanga elilandelayo sezizosho ukuthi kubiza kangaka impela ngizothanda uprofessor kuyena uhamba naye kakhulu bese besithola ukuthi i-quotation ukuthi ithini sesingabuya naso kuyiveza akwazi ukusizakala nalokho akuveza kubalekile ukuthi ngempela afuna umphakathi educate lokho kufanele abona nje balalela abantu fanele nazi usize nifaka einganeni ezincane ezingazenzelanga and the worst part of it uma ukuthi usazala kwawena hey ungazi ukujikela amatshe endlini yomuntu oneclass uma ukuthi endlini eneclass na because kusengenzeka noma yini but sabona ukuthi uzoshela nathi story sakho emsakazweni usifundise nathi sifunde likhulu samthemba uNkulunkulu ukuthi uzokwazi ukukusiza uzozuphumelele isithunzi sakho sibuye nawe okay so sabona ukuthi sitholakala siyathola noma ethi 0677789302 ena WhatsApp na Facebook page ethi sizoyifaka nepost yabo lapho thola khona abafethu nenamba zama contact details yonke mina bakithi abafisa ukunikela umntu ke uziyona namba kamuntu manje ngamuxhumana nathi sinesitory sifakala esishaya khona ukuthi inani esiyidingayo zebebhekile odokotela nangiprofessor khona uyalokho uyalekelela sibe sesikhuluma into ezwakalayo sikwazi ukusiza lengane kodwa lapho khona mina yonke umphakathi ngapho mfana buya ngakhona konje bengahlangana namhlanje nezinduna nabo bonke amakhosi yabaza amakhosi akithi abadlali umuntu nje okwazi ukuxhasa lo mfana avikelwe izona insizwa zendawo namakhosi amanye endawo because le ingane yethu yezisingahle siyisekuphi akuyona into azenzele yona into engenzeka nje kweyakho ingane ngoba sazala nje 8 o'clock so manje sengalenza already shaka lo